Isifo senhloko uma ngabe usuphethe inhloko yeminyakanyaka umkhunda bezitha uthi unomusa la kuthiwa holy sniff ulapha inhloko yeminyakanyaka lempande ekhandwa yithina ndeka amacala solution ezilelela nazi nabufakazi. I hope all right. Remember the last time I got that headache, Muti. I just want to say thank you. It worked wonders on my wife because she was having a headache for a week or so, but she's been having headaches like on a weekly basis. Sometimes it'll go for 2 weeks non-stop. And I must say that medicine I got within a day or two, the headache was gone. And she's been fine, cool. So I just want to say thank you. So thank you so much. Uyazela ke nawe ukuthi umuthi wesifo senhloko ukhona kaMkhunda bezitha inyanga yamacala. Inhloko iyaphela nya noma ngabe inhloko yeminyaka noma ngabe inhloko ekuphathayo ithuli ibuye hey iyaphela noma ngabe inhloko yamadluzi noma ngabe inhloko yobuthakazi noma ngabe stress iyaphela. Uyasheka nje kanje lo muthi wakho bese uyawuvula khona nawo bani uyasho udotse phela nya inhloko phela nya noma ngabe iminyaka. Nawe ke manje uma ngabe unayo inkinga efana leyo yokuphathwa ekhanda elingapheli noma umuntu ake unenkinga omazi yophathwa ekhanda elingapheli ungasithinta amanambeni wethu uplace order. Isifo senhloko siyaselapha, isifo senhloko siyalapheka, isifo senhloko siyabulala ungathathi kancane. Eyamacala njengoba nazi nani ihlala isho ayikho inkinga nesixazululo. Ukuze libe inkinga kusho khona nesixazululo. Sithinte nawo amanambeni aso 78 892 3264.